umuntu wemvelo uyabona umuntu wenyama yebo uzwa kabuhlungu amen Nkosi yezulu amen ngiyakhumbula nje uma ngifika endawo kuthiwa hayi lana abangena uArchbishop ngangena odokotela bodwa lana Nkosi yezulu sengizodonsa ke manje ukuveza ikho loba udokotela mase ngingaphathi phela bese ngizoveza uba ngumntwana kaNkulunkulu ngoba ukheli uJesu aliningi alona amabandla lilodwa shwishi yebo phela mawabona nalaphana ukuthi kuphela ama branch amagatsha ebandla kaKristu uJesu elodwa amen ngathi ngisababuka kanjalo bebheke empumalanga bathe besuka bathi mina ngisababuka bathe besuka bathi mina bheka lapha kuzoqhamuka uSathana bekhomba phezulu Nkosi yezulu ngathi ngisamanga swalo bathi phela kuzoqhamuka uSathana uyaqhamuka le ndoda eUSathana Nkosi yezulu Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele abangcwele kwizindawo zonke. Ngiqale nje ngokubingelela umoya ongcwele khona phakathi kwethu ngoba kuumusa kuuthando nje silokhu sihlangana ngalendlela. Bese ngibingelela abangcwele nje kwindawo zonke. Sanibonga nje mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nale channel. Ngizothi mina ungashintshi ungayindawo. La ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Amen. Sothi siqeda la mina ngiyakholwa uyosizakala ngendlela eyisimangaliso uma nje wena ungahlala. Sanibonga abazalwane ngokuthi na subscribe na like na comment nje kahle ama returning viewers. Siyanibonga kakhulu, sibonge kuma channel partners enikwenzayo kuhle nje kakhulu. Bonke nje yonke support ni supporta ngendlela eziningi. Nithi nje malihambe leli evangeli. Siyanibonga kakhulu. Jesus. Nangemikhuleko angabala ngibalile. Kodwa nje ngikushoyo kukho konke ukuthi siyabonga. Inkosi mayinibusise. Ngilongi nabafundisi kulamalanga nje impela nje kumnandi kabi angifuni uqamba amanga. Nginompostoli ungubane, nginibe no president uMongameli Dlamini. Amen. Bakhona nje phakathi kwethu basuka kude kabi nje basubabona belapha nje I distance abayihambile impela from Durban to Joburg usungacabanga. Ngenhloso nje yokuzoshare bezosharela thina. Mangithi ngiyalalela into abayisherayo. Hayi bekufanele nibhadale bazalwane. Nami futhi kufanele ngibhadale yayikhona. Kodwa ke siyayibonga Nkosi. Ukumusa. Ake sibamkele siyanibingelela. Nkosi Yesu. Yebo. Hayi singabingelela nje one by one. Jesus. Yebo. Sinibingelele balaleli babukele emakhaya emagumbeni amane umhlaba. Sithi nje igama lika Jesu Kristu waseNazaretha malibongwe lidunyiswe. Lona lodi lona lisilethelana igama ngusibhelele ngowadlamini ngumntwana omusha usindisiwe umthanda kakhulu uNkulunkulu. Soloko sagcinana last week babuke nabalaleli so siyabonga ukuthi siphinde futhi sibuye. Sinamandla uNkulunkulu wasinika amandla ukuthi sikwazi siqhubeke kulendlela. So silana ngenxa yamandla sawaphiwa lapha kuJohane chapter 1 ithi bonke abamamukelayo
uJesu Kristu waseNazaretha baphiwa amandla ukuthi babe abantwana yebo bakaNkuluNkulu. So sinalawo mandla asinawo amandla mhlawumbe ukuthi sizohamba mhlawumbe sithiwa senze imilingo noma senzeni, kodwa siphiwa amandla ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke kule ndlela. Ngeke sithi ayibamba izicreen zama TV noma mhlawumbe nibamba amafoni bazalwane senibambisa into enkulu, kodwa thina siphethe nje igama lika Jesu, sifundela izwi naloma teachings nje la wakhona. Akukho mhlawumbe okukhulu sethi mhlawumbe sifike noshintsho, kodwa nje siziphathele izwi likaNkuluNkulu. Akukho okuningi esinako noma amandla asinawo lawo mandla ukuthi sihambe senze into eningi, kodwa sinamandla ukuthi siqhubeke kule ndlela. Kodwa onamandla uJesu Kristu waseNazaretha, nathi osibizile nawe futhi okubizile. So uNkulunkulu usiphela omandla ke bangcwele, hayi ukuthi sesizohamba mhlawumbe kuthiwa mhlawumbe sesiyathandaza noma senzani, kodwa nje umusa nje kaNkulunkulu bangcwele ukuthi osilethelana kuzodluliswa lezi zifundiso nathi ezisiphilisayo bangcwele, hayi ukuthi siphilisa nina, kodwa ziyasiphilisa sonke egameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Siyabonga. Akabongwe ophilayo egameni lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Siyambonga umdala wensuku, siyambonga ophila kuze bephakade. Jesus. Inkosi yamakhosi, ingonyama kaJuda, yebo impande kaDavide. Amen. Okulana nje kungenxa umusa wakhe, Nkosi uJesu akona wethu amandla. yebo Ngaphandle kwakhe bese ngeke esashila umphathi wesiteshi Jesus egameni lenkosi Jesu ukuthi sisuka kude le einkalweni zaseThekwini eDurban, ngaphandle kwakhe bese ngesikwazi ukufika lana. Unjani? Ngakho ngomusa ngokuyithoba ngiyabingelela kakhulu bonke abangcwele endaweni zonke lapho kufinyela khona lesiteshi iKwatathometer. Bonke abagcotshwa ngiyababingelela, ababukeli abalaleli kuzona zonke indawo kwelihle igama lenkosi Kristu Jesu. Ngingayeki ngokuyithoba ukubengela nomphathi wesiteshi ubaba wethu babushabango okwaba kuhle enkosini ukuthi naye uNkulunkulu wamenzela umusa uthi uNkulunkulu athi mekhuluma kuye bese yamlalela, besenza lokho uNkulunkulu afuna ukuthi akwenze. Ingakho engikholwa ikona waze ngenxa yokulalela wakhetha ukuyikhandla ukuze uzoba khona esiteshi esibizwa ukuthi iKwatathometer. Ngakho siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngakho ngiyabonga kakhulu. Ngibonga ngihamba nomongameli wami lana noma yena ngingeke ngithi ngiyambingelela, kodwa ngiyabonga kakhulu ngokwento enza ngingasho ngiyambingelela. Namanje sifike naye lana ngihamba naye, kodwa ngiyambona uNkulunkulu ngaye ngokuyithoba kuNkulunkulu. Ngiyabonga ukuthi anginike insizwa esencane kanjena, kodwa eyisishisekeli eyisigijimi sevangeli, ongathi namanje yena silana njena kungenxa yomusa wokuyinikela ukuthi sibe izigijimi zevangeli. Athe uKristu Jesu othanda ukuzemva kwami, mesho lapha encwadini kaMateyu kusahluko 16 uverse 24 athi mathatha Paulo sakhe azidele angilandele. Kungakho selana kungenxa yokuzidela, kungenxa yokudela konke, sidela amakhaya, sidele konke abe siyakwenza, kodwa sithi kuphela sizinikela imizimba yethu ukuthi ibe ngumnikelo wokumsebenzela uKristu Jesu. Siyabonga. Amen. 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 Siyabonga kakhulu, nabulisa kahle nje kakhulu. Sayibonga Nkosi. Hayi singasambosha isikhathi. Nkosi yezulu. Vele nje sihlale endabeni impela nje sihambe nazo. Amen. Amen. Simnandi lezi indaba ayidingi silokho simosha. Yebo. Siyakhumbula lana ngiyakhumbula ukuthi ngegeme edlule sigcinana. Kwagcina lana uNkulunkulu ebeke kakhulu lasagcina khona sikhuluma ngezinto eziligugisayo ibandla likaKristu Jesu, ezenza ukuthi noma ngathiwa uKristu Jesu siyabuya uzolanda ibandla lakhe, ongenza ukuthi bese uyasala ngoba uKristu Jesu udinga ukuthi alande ibandla lakhe
elizilungise kuhle kamakoti elungisela ukungena emshadweni. Ngakho akekho umuntu othanda ukuthi angene emshadweni avele ashade nesalukwazi egama esesemqhelibana esesenembimbi egama lenkosi uJesu. Ngakho ke kuyavuka nje kakhulu ngenqezo lenkosi ukuthi lana uma sethi isikhathi sokuthi ibandla kaKristu uJesu lizilungiswa manje yena uKristu uJesu inkosi yamakhosi engoni yamajuda usengabuya noma nini alande ibandla lakhe. Yebo kokunye kokona konke sesike sakwathinteka nangesikhathi esidlule omunye mezokulala ngokwenyama angeke aze akwazi mhlawumbe ukuzwa kodwa ngomusa kaNkuluNkulu uKristu uJesu akathanda ibhuphe noyedwa kubantu nje bonke abadala uNkulunkulu babalana emhlabeni uthanda ukuthi bonke basindiswe bafinyelele yazini iqiniso kodwa khona lapho lethi khona izwi lenkosi ngiyafisa ukuthi silivule kafishane laphana kwaba sekhona bokuqala kusahluko sesibili uverse 13 kwabokuqala kusahluko sesibili uverse 13 uzongifundela ngapha umongameli wami egameni lenkosi Kristu uJesu incwadi abasikhonto ilandela abaseRoma bese sifunda khona uverse 13 noverse 14 nje kuphela egameni lenkosi Kristu uJesu yiko lokho kwenza ukuthi egcineni uma kuchazwa izwi lenkosi kanjena abanye uthothi kuzwakala ukuthi kuzwakala ongathi kuzwakala kabuhlungu ongathi kuzwakala kabi ongathi akumukeleki kanti uKristu uJesu uthe lapha encwadini kaJohane kusahluko 8 wathi iqiniso nolazi futhi iqiniso liyonikhulula egameni lenkosi uJesu. Ngiyacela mongameli wami ngokuyithoba usifunde uverse 13 noverse 14 kuphela. Amen. Esikhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha. Awungiqala uverse 12. Kepha thina asamukelanga umoya wezwe kodwa umoya ovela kuNkulunkulu. Ngakho njengoba sihamba nje simemezela leli ivangeli ukuthi uKristu uJesu yakhumbula ukuthi kwathi ma esebheke esiphambanweni wathi ngizohamba mase ngifika kuBaba ngiyonicelela umduduzi umoya oyingcwele egameni lenkosi uJesu. Yiwo ke lo moya azathi umphuzo Paul lana asimukelanga umoya wezwe lo moya owehla ngelanga lePentecost owehla kungazelelwe. Qhubeka mongameli. Ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu ngomusa. Ukuze ngenxa yalomoya esinikeze wona ongewona wezwe uze sikwazi esikuphiwe uBaba uJehova ngomusa ngoba lo moya konke lokho esikuphiwa sikuphiwe ngani bazalwane ngomusa. Uma sikuphiwe ngomusa angathini asikufosanga. Yebo Jesus Nkosi yezulu. Amen. Asiklemanga. Amen. Kodwa sakuphiwa ngomusa. Amen. Asifosanga asiklemanga ashothi nje letha manje kodwa sinike ngani ngomusa. Asikufunanga ngenkani. Amen. Asishonga ukuthi Baba sizokubamba ngezwi lakho ngoba wena uthe. Yebo. Ngeke ngizwe kokunezwe uzwe mhlambe umuntu athi wena uNkulunkulu uthe. Abanye bazi bathi uNkulunkulu ubanjwa ngezwi lakhe. Cha kungabe leyo ngane ayinayo inhlonipho. Uma ngasethi uyizele besithi Baba phela ngizokubamba ngezwi lakho wathi uthe izolo noma wathi kusuyedlule noma wathi ngonyaka odlule. Ngakho kuNkulunkulu asimbambe ngezwi lakhe konke asenza kunosenzela ngomusa. Amen. Nkosi yezulu. Thina njengabantwana konke sikuphela kunde kuphela senze izwi lakhe siyithobe senze lokho akushoyo bese bayena osihlelelayo ukuthi usinikani okunjani ngasiphi isikhathi. Ingakho noKristu uJesu noma sebathembisile uthi ngiyofika kuBaba bese ngiyamcelela umduduzo umoya oyingcwele. Yebo.
lo moya ingcwele mawusuthola ngelanga lePentecost mawufuna incwadi ezenzo kusahluko 2 lithi wafika kungazelele umuntu yebo Jesus babengalindele abapostoli kodwa kwathi nje nabesabakhonza ngendlela ejwayelekile eJerusalem wavele wehlo umoya ingcwele egameni kaKristu Jesu qhubeka mongameli amen esikhuluma ngakho futhi kungenga ngamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu kodwa afundiswa ngomoya sichaza okomoya ngomoya Nkosi yezulu Amen. ngakho uma ngenxa yelomoya kaNkuluNkulu asifundisi amazwi njena afana namazwi afundiswa ngokwabantu asifundisi ngokuhlakanipha yebo asambi ngokuhlakanipha kwalelizwe amen noma ngemfundo yalelizwe amen kodwa imfundo efundiswa ivela kuNkulunkulu ifundiswa ayifundiswa ngokuhlakanipha ayicha kodwa ifundiswa ngomoya ongcwele futhi ichazwa ingakho yazana uPaul Paul sichaza okomoya ngomoya verse 14 umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya kaNkuluNkulu ngokuba kungububula kuye umuntu wemvelo yabona umuntu wenyama yebo uzwa kabuhlungu amen Nkosi yezulu amen ngiyakhumbula nje baningi abane kwezinye indawo bebeke uthotho noma sebekhomenta ubona ukuthi bona ungathi nje kuzwakala kabuhlungu uma kubekwa ivangeli mhlawumbe noma kuchaza ukuthi lamaculo aronge kuNkulunkulu kodwa manje inkinga kade ayicula mhlawumbe nalamagama abizwayo aronge kuNkulunkulu kodwa manje kade ayebizwa egameni lenkosi kethu Jesu ngakho lithi lenkosi umuntu wemvelo akakwamukeli okukaNkulunkulu umuntu wemvelo akakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubula kuye uyabona nje ingakho Nkosi yezulu ukusindiswa nasemndenini ngisho esazalwa kuyo saba nje abantu abalahlekile yebo impela Nkosi yezulu saba abantu abatsha abalahlekile mhlambe futhi abaphambanelwe ingqondo abangazi benzani Nkosi yezulu abadidekile kubantu basema ngiyakhumbula nakathi ngimukela ivangeli kwakhala umndeni kodwa kwakhala ngisho abakomalume bakwakuze kusho ngisho omalume kutsho kodwa mfana kadadethu wenzani wabulala umuzi kaSibali Nkosi yezulu kuthiwa kuwena futhi omdala kuwena ungabe wena ozoma emsamo kuba wena oshisa impepho emsamo yini kodwa mntakadadethu lo yenzayo egameni kaKristu Jesu yindaba lithi lenkosi kumuntu wemvelo umuntu wemvelo akakwamukeli okamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubula kuye Nkosi yezulu uma kuthiwa kubula kuphukuphuko kuye ngakho leli ivangeli kubantu bemvelo kubantu benyama singabantu ngathi siziphukuphuku nje Nkosi yezulu qhubeka mongameli angeke uqonde ngokuba kubonisiswa ngokomoya umuntu wemvelo umuntu wenyama angeqonde ngoba kubonisiswa ngomoya verse sasuqeda verse 15 kepha ongomoya ubonisisa konke kodwa yena kabonisiswa umuntu kodwa umuntu womoya ubonisisa konke kodwa yena noma engakabonisiswe umuntu yindaba akwazi ukubonisisa konke ukuthi akahambi ngokuthanda kwakhe kodwa uhamba ngokuqonda kukaNkulunkulu uhamba ngokulawulwa uNkulunkulu egameni kaKristu Jesu ingakho namanje yena selana akukona ukuhlanipha kwethu akuyona eyamintando futhi ayisoze yabakhona iyamintando angisoze ngihamba ngokuhlanipha kwami kodwa njalo ngihlale ngilangazela ukuhamba ngokulawula uNkulunkulu endleleni egameni kaKristu Jesu amen ngakho lesi sikhatha namhlanje yena soke kwasho kakhulu ezweni lenkosi ukuthi uJesu usezobuya ngiyakhona ke egeme edlule lazi yachaza izwi lenkosi ukuthi
esikhathi even thina esaqala ukusindiswa ngaso Yeah. isisondele insindiso kunesikhathi esaqala ukusindiswa ngaso kwaze kwachazeka futhi ukuthi nensindiso inezigaba zayo kukhona ukusindiswa kodwa uyasindiswa manje umukela uJesu bese bekhona ukusindiswa ukuthi manje usuyafundiswa usuncela ubisi lwezwi kaNkuluNkulu nakhona lapho ufundiswa ziye uye ukhula nezifundiso ziye zikhula ziye ziqina egameni lenkosi kethu uJesu uze ugcineni kuze kufika khona lapho khona elithizwe lenkosi encwadi kaMathe kusahluko 24 uverse 13 elithi oyokhuthazela kuze bese kugcineni uyena osindiswa bese izofika lapha kwisambulo kusahluko 2 izochaza khona ngemqhele ebekela abanqobile egameni lenkosi Kristu Jesu bese iyabeka ngegaba zayo ukuthi abanqobile bawonikezwa lemqhele egameni lenkosi Kristu Jesu Amen. Ngiyathanda ukuthi uNkulunkulu beka enhlizweni yami ukuthi sithi uqhubeka futhi ukuqedela ezinto zayo zathinteka nangegeme edlule kodwa into eyenza ukuthi ngifise kube senhlizweni yami ukuthi siphinde futhi siyithinte ukuthi kuyinkinga ukuthi nabangcwele egameni lenkosi Kristu Jesu leli bandla odika ukuthi lilungisiswe lilungele ukukhala kwetilongo ukuthi makhala itilongo angabikhona noyedwa ozosala egameni lenkosi Kristu Jesu azathi uKristu Jesu mekhuleka encwadini kaJohane kusahluko 17 lapho ekhulekela khona abangcwele athi baba ngibagcine bonke labo ngiphe bona akulahlekanga noyedwa Amen. egameni lenkosi Kristu Jesu Amen. Ngiyafisa ukuthi ke sikhulume ke sifunde lapha ezweni lenkosi encwadini kaHezekiel kusahluko 3 uverse 17 Hezekiel 3 kweDutch Testament uverse 17 Ndodana yomuntu ngikwenze umlindi kuyo indlu yakwaIsrayeli Ndodana yomuntu ngikwenze umlindi kuyo indlu kwaIsrayeli Jesus Nkosi yezulu Amen. ngakho uma uNkulunkulu esimkhonzayo ethi ndodana yomuntu ngikwenze umlindi Nkosi yezulu Amen. kuyo indlu kwaIsrayeli Amen Yep. Nkosi yezulu Amen qhubeka mongameli Ngalokho izwa izwi emlonyeni wami ungixwayisele bona ngalokho izwa emlweni wami ungixwayisele bona qhubeka lapho ngithi komubi uyakufa nokufa bese ungamxwayisi ungakhulumi ukumxwayisa umubi ngendlela yakhe ukuba umsindise yena lowo omubi uyakufela ezonweni zakhe kepha igazi lakhe ngiyakulibiza esandleni sakho nakho okungicindezela kakhulu ngamhla uNkulunkulu eqala ukukhuluma kimi ngezwi lakhe ukuthi ngihambise leli ivangeli ezizweni zonke kwakhula lamazwi kimi kwathiwa ndodana yomuntu kwathiwa uma ngithi baxwayise Yep. wena ungabaxwayisi Amen. bazofa bafele ezonweni zabo kodwa igazi labo ngolibuza esandleni sakho Amen lani maqhubeka lani kodwa wena mobaxwayisile Yep. bangavuma ukuxwaya bona bazofa bafele ezonweni zabo kodwa wena ukhulile umphefumulo wakho awuqhubeka kancane mongameli kepha wena uma umxwayisa umubi engaze abuye ebubini bakhe nasendleleni yakhe embi uyakufela ezonweni zakhe kepha wena uphulile umphefumulo wakho uwophulile umphefumulo wakho ngakho ngalenkathi wena umxwayisa Amen. yena angaxwayi wena uzikhiphile ecaleni legazi lakhe Yes. ngakho namanje njoba silana kungenxa yesibopho sokuthi uNkulunkulu esimkhonzayo ukuthi sikhume iqiniso levangeli ngoba masingalikhuluma iqiniso levangeli sizobe thina nathi sisifaka enkingeni
Amen. Yeah. ngakho kuyinkinga enkulu kuke kungidabukisa ukubona abantu abagcotshwa seke ngahamba ngoba ngike ngihambela amabandla amaningi ahlukene amaNkulunkulu enginikeza isikhathi abanye abagcotshwa uthi banoma sebelazi iqiniso basaba ukulikhuluma ngoba besaba ukuthi mhlambe abanye basaba ngenxa ye long service ukuthi kuzothiwani manje sengiguquka sengikhuluma okusha noma sengiveza ukade ngingazi noma uma sengikhuluma iqiniso lizobaxosha abantu engithanda ukusho okuyingozi ngale ngathi usaba ukutshela abantu iqiniso umuzi ungacabathi uma bona ngesikhokho uzosala wena Amen. Nkosi yezulu Amen. ndoda nomuntu ngikwenze umlindi okwenzwa umlindi ngiyafisa ke sifunde kafishane lapha incwadi yamaHebheru kusahluko 13 sithi kumchaza kafishane umlindi Hebrew 13 bese ngifuna verse 17 Lalelani abaniholayo nibathobele ngokuba balinda imiphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. uyawuzwa verse 17 uyayifakazela leya ncwadi Amen. ethi ngikwenze umlindi kuyo indla kwaIsrayeli Yebo. Nkosi yezulu Amen. Uma wena ubaxwayisa ungabaqwayisi bazofa bafele zoneni zabo igazi labo ngolibuza esandeni sakho. Amen. Uyezwa lana uPaul kumaHebheru eluleka abazalwane uthi lalelana abaniholayo ngobalindi imphefumulo njengabazolandiswa ngayo. Ngakho umholi uzobuzwa phambi kaNkulunkulu ngemphefumulo yabazalwane. Amen. Nkosi yezulu ngakho izwi kaNkulunkulu limbula ukuthi kuyicala. Amen. Nkosi yezulu ingakho kwamanye amagema adlule uNkulunkulu ngangakuchaza ukuthi uke wangembulela ukuthi uma uKristu uJesu esefika njengeBhanoyi ezolanda elakhe ibandla noma ngathiwa umzalwane oyilungu ebandleni noma ngathiwa umholi ebandleni uma nje engekho ready ngokwanele Nkosi yezulu uma nje engekho ngcwele ngokwanele uzosala ngekakwazi ukumhlangabeza uKristu Jesu ngakho ngeke akwazi ukuhlwithwa uzosala okubhlungu ke bonke abayosala bobe besalela ungena kwalasha Jesus. Nkosi yezulu Amen. ngakho noma ngabe ungumzalwane nongabe uyilunga lebandla nongabe yibandla lonke lesi sikhathi sidinga ukuthi nombani azilungiselele ngoba sokuseduzane insindiso isiseduzane insindiso lena ukuthi sisindisiwe njengamanje yena kodwa njoba mhla khalithilongo futhi kuyobe kuseyinsindiso ukuthi sisinde ngwabonke abosala abangasindi bayobe bezongena kwalasha ngakho sobe kusekusinda kwethu ukuthi singangeni kwalasha singangeni esihogweni kodwa singene kuphileni ophakade. Amen. Nkosi yezulu yikho lokhu okungenza ngibe isishisekelo kuhle kaPaul mesho lapha encwadini futhi yaba seKorinti bokuqala kusahluko 9 uverse 16 awungifundele mongameli bese siqhubeka sithi ungena endimeni yonke Ngokuba noma ngishumayela ivangeli anginaludumo ngalokho ngokuba ngimelwe ukwenza njalo ngokuba maye kimina uma ingalishumayeli ivangeli. Nkosi uyayizwa nala umphothi Paul uthini? Amen. Uthi noma ngishumayela ivangeli awuyiphinde mongameli yazi amnandi lencwadi. Nkosi yezulu ngokuba noma ngishumayela ivangeli anginaludumo ngalokho ngokuba ngimelwe ukwenza njalo. Noma ngishumayela ivangeli angilishumeleli udumo. Amen. Nkosi yezulu Amen. angishumayela ukuthi ngibe ubaba ungubani osebonale lapha ezingeni eliphezulu usaziwayo. Ingakho kokunye Nkosi yezulu ngihlala njalo noma ngihamba emabandleni endaweni zonke. Amen. Ngisho ngitholithwa lokubingelela noma lokufakaza ngifakaza ngento eyodwa ukuthi nama angiyena omkhulu kodwa phela ngingumntwana kaNkuluNkulu osindisiwe angikuphushi phambili nanokuthi ngumfundisi. Yebo.
Nkosi yezulu. Amen. Ake ngikubeke lokho ngikubeka njengesifundo noma ngingakubeki ukuthi mhlawumbe ngenxa yokuphakama. Iqiniso zonke lezi igaba ngangathanda siqaleni ngomusa uNkulunkulu wenza ukuthi ngidlule kuzo for ukuthi ngikwazi ukufundisa kahle ekugcineni ukuze bangasha ukuthi ufanele phela ukukhuluma kanjena ngoba vele akekho lezi igaba. Nkosi yezulu ngakho ngikwazile ukuthi ngomusa uNkulunkulu ngaba umfundisi ngaba ngadlula ngaba umongameli Nkosi yezulu ngaba ebishopini ngabe kubeni archbishop ngaba khona ebudokoteleni kodwa ngikuphakamisa konke lokho kuphela ngingumntwana kaNkulunkulu kuphela kohokhiye nje ukuze mangihamba ngishumela ivangeli Nkosi yezulu ngoba ukufika komunye iminyango uthi ngizoshumela ivangeli bese thiwa hayi lana kungena ababhishopi. Amen. Nkosi yezulu. Ngakho ngathi bethi ngena ababhishopi. Senzodonsa isikhiye sobombhishopi. Bese ngiyasiveza sobombhishopi. Inkinga phela masengo ngaphakathi. Mina ngizobe sengiveza uba ngumntwana kaNkulunkulu. Uma ngifika lapho khona ukuthi hayi abangena ababhishopi lana kungena abathe uba ngasenhla archbishop senzodonsa ke igunya loba uarchbishop bese ngiyangena ngaphakathi bese ngizoveza uba ngumntwana kaNkulunkulu. Uma ngifika endawo kuthiwa hayi lana abangena archbishop thangena odokotela bodwa lana Nkosi yezulu sengizodonsa ke manje ukuveza ikho loba udokotela mase ngingaphathi phela bese ngizoveza uba ngumntwana kaNkulunkulu ngoba ukhetha uJesu ethezwe lenkosi kwabaseFilipi kusahluko 2 uverse 5 lithe mawubekini lo mqondo Jesu Kristu owakhona kukhetha uJesu owathi noma uNkulunkulu noma indodana kaNkulunkulu kodwa wayithoba walalela kodwa wasefence sesiphambano ngaka kudinga ukuthi kudinga masifuna ukumbona noma sidinga umhlangabeza noma sidinga amakhaliti longo likhale siredi likhale sinomqondo kaKristu. Amen. Nkosi yezulu Jesus. Ngiyakhumbula Nkosi yezulu. Amen. Ngiqala ukugcotshwa ngicotshela ufundisi. Ngagcotshwa indoda yayudokotela eyayithi noma athi uyihamba endleleni ithi ayifuni into ayibingele endleleni nje ayibingelele ngendlela athi mfundisi ifuna ukuthi dokotela Dr. Bani Nkosi yezulu ngoba mombiza ngomfundisi uyasehlisa uyamehlisa Nkosi yezulu ngakho kwakuyindoda ayiphakeme ngalendlela Nkosi yezulu ikona futhi ukwenze kugcineni ngenxa yevangeli uNkulunkulu angibizele kulo kwathi mase kufuna ukuthi sihlukane nayo angilindanga ukuthi ngihambe ngale ngasese noma ngibone ngingasekho enkonzweni kodwa kwaje kuyiphane ensuku ngahamba qobo yebo ngaya kuye ekhaya ngayomchazela ngathi baba ngenxa ukuthi siyagejana ngevangeli ngicela ukuthi ungicela ukugoqa yebo ebandleni Nkosi yezulu amen ngase ngiyahamba ngoba ngangigibela ama taxi ngoba anginayo imoto njengoba nama nje ngenayo imoto ngathi ngisuka kwakhe ngangiye stopini ngathatha ama taxi sengimtshethi ngiyahoqa kena athi wena wayengicobile wazi wangenza ngistifedi sofundisa yonke into ngathatha itaxi ngathi ngisana ngena nje ekhaya wangena ngemoto Nkosi yezulu wathi ngena ngemoto wefuna ishirt lika kholo langigqokisa ngalo wabiza istifedi ngamnikeza wasithatha istifedi wasidabula kanje phambi kwami wasenza ingcucu wasilahla phansi endlini bekathi kwenza konke lokho babushabango kwavuka kimi ngezwe ngigcwala amandla ukuthi udabula iphepha akadabuli lokhu uNkulunkulu anginikezeke Nkosi yezulu ngakho ngokuthi indlela zonke lezi zokukhula endleleni egameni lenkosi khethu uJesu kodwa ngiyambonga umdala wensuku unanamhlanje kuleso sikhathi wayengicobelena uba umfundisi kodwa uNkulunkulu ngomusa wakhe waqhubeka wangihola njalo ngisashumela ivangeli namhlanje wavela ivangeli alishumelwe kahle ngephepha Nkosi yezulu walishila izenkosi lasikale khona uthi sichaza komoya ngomoya Nkosi yezulu siyambonga umdala wensuku amen egameni lenkosi yethu uJesu ayiqedele le verse mongameli athi lapho ethi khona umphosopolo ngokuba noma ngishumela ivangeli anginalo udumo ngalokho Nkosi yezulu angifuni anginengize ngibezwe ngamagama amakhulu
ngize noma mhlambe kuthiwa ngifile babushabe ngenkonzo yakhonza khona so kuthiwa mhlambe ngizwe epulpit sengwa nginyukula amahlombe Nkosezulu so kuthiwa nansi man of God Nkosezulu noma ingene enkonzweni ingangeni ngomnyango ongena abazalwane yebo great man Nkosezulu nesihlalo sami mhlambe sesoze sihluke singafani nabazalwane Nkosezulu kodwa ukhetha uJesu okwathi nangelanda ngenkathi esebheke esiphambanweni wangagezwa yena inyawo kodwa koyena ogeza abafundi bakhe inyawo Nkosezulu athi kwendawo athi angizanga kokhonzwa athi kodwa ngazo okhonza Nkosezulu ngawo isikhathi sokuthi abazalwane bonke bazilungise noma kuthiwa ukusipha isigaba ukuthi usume uzithinta amen Nkosezulu amen sibabonile abadoda uthi base babe nezihlalo zabo ezihlukile Nkosezulu yenze ngithi mina noma kuthiwa sinenkonzo mhlambe noma ngaziphi inhlelo mhlambe kuhlela ama decoration ihlalo mawuthi ziyagqokiswa zonke azigqokise zonke amen angakhona ihlalo egqokisiwe nezingagqokisiwe ongadlandle khona abangcono ongcono noba mhlambe kuthiwa mhlambe singcono chesindisiwe akudla abantu abafikile esazoba weda ngoJesu eseze koba weda ngokudla akube yibona esibahlase ihlalo egqokisiwe bethathe isihlalo ihlalo ezingagqokisiwe Nkosezulu ngosi sazoba weda yebo ngiyathanda lana ukhetha uJesu ngenanga uthe ngizokhuluma ngemfanekiso ukuze niqonde kade sisezweni lobumnyama yes sikhonza omubi sikhonza embuso lekaSathane sikhonza embuso kaDraco sihlaba amademoni ukuthi mawuyindoda mawenza idili noma kuthiwa iluphi umsebenzi noma kuthiwa ubizwe ngetiya noma kuthiwa ubizwe ukuthi umsebenzi ongakanani noma kuthiwa wenkomo uqobo angikaze ngibone umnomzane uma enze umsebenzi ehlabile bese wena ohlala lapha yana kuphela awedwa abavakashile abamemile kuwena wodwa wedwa ngama-10 noma wedwa ngeyithebe kodwa umnomzane ngoba uyena nezingane zakhe abamema abantu bazodla omnomzane uzadle ekudineni yebo ngoba usafuna ubona abantu bonke bedlile iqala abanele Nkosezulu manje yindaba kubazalwane abakholwayo bafuna ukudla bona kuqala babukele laba basazowedwa angina abantu abangakhona bona esazoba wedwa ngokudla okuyizwe uma ukhetha uJesu athi mina ngiyisinkwa labantu abangakhola saba wedwa ngesinkwa pho sahlala chasadinga wathi thina sidinga ukuwedwa sahlala ehlalo ephakeme khuluma moya sahlala emapulpit yebo Nkosezulu athi sadinga labantu bayibona uma kuthi kuyahlala lapha phone epulpit asihlalisebona ongcono siyasihlala phansi ngosadinga kubabona bona bedle izwi baphuma besuthi baphuma bemapakaza baphuma bebonga bethi nasiweda abazalwane amen Nkosezulu izihlala emuva kunankingi mawubekile nomqondo okhona kuKristu Jesu ngiyakho mina noma ngathiwa ngifika iphi inkonzo kuyangithokozisa ukuhlala emuva akungithokozisa ukuhlala phambili amen Nkosezulu amen ngize ngithike noma ngikwana ngokwenyama emabandleni onke amaningi ufika obaba kwabusoko bayinjwayelo Nkosezulu amen Nkosezulu ayiqedele incwadi mongameli izozele kuzoze kuhambe indene konuhle Jesus ngokuba noma ngishumayela ivangeli anginalo dumo ngalokho ngokuba ngimelwe ukwenza njalo inkinga into yenza ngingalala udumo yebo ukuthi angikwenzi ngokuthanda yebo ngifanele ukwenza isimo amen ngike ngikhumbule mhlambe ngiyenze ngithi mina vele mhlamba kuhle enkosini soke sizofinyelela lana bakhona abagcotha abangene ngokuyithandela Jesus abavele lapha na kuTimothy kusahluko 3 abeze nje ngokuthanda bese zoba khona abagcotshwa abangayithandelanga kodwa ababantu ezidlozana abathe bengakazalwa kodwa yabi kubo le amen njengayi ngonama kaJuda yebo njengabo uMoses yebo njengabaprofeti bonke oJeremiya azathi uJehova kuJeremiya kusahluko 1 athi ungabe khona ngisho isizwe sikama wakho
athi ngakubiza ngakwazi ngakugcoba Amen. ngakwenza Nkosi umprofeti uJesu. ezizweni Yeah. uma wakhe engakasho ukuthi manje ngiyayisola Yeah. Nkosi yezulu Amen. ngakho nami ngiyakhumbula ngiqala Yeah. ukuhlala nomzalo wangishumeza ivangeli ngangihamba ngixakekile ngihambe ngifuna umsebenzi umama omhlophe omlungu wavele wathi uthi uNkulunkulu angingakuniki umsebenzi angikunika iBhayibheli ozophila ngalo ngathi ngiyambheka ngathi ngavele ngadideka kwavele kwahlwa kimi futhi ngangingakani ngokwengisindiswa wavele waqhubeka ongathi uyabona into ayishoyo ingena ngapha mfunga ngapha ngiyizwa Yeah. wathi uNkulunkulu angikutshela uthi la wakulethele emhlabeni uthi uphile ngeBhayibheli Amen. Nkosi yezulu Amen. ngakho nami namhlanje umphoto osho kanjena kungifanele ukwenza njalo anginalo udumo lwalokho Amen. Amen. kungifanele ukwenza njalo Yebo. Jesus Lord. ikona okungimele Amen. qhubeka mongameli Ngokuba maye kimina uma ngingalishumayeli ivangeli. maye kimi uma uNkulunkulu ekumisela ukuthi ube ummemezelo wevangeli Yebo. unecala mongalimemezeli Amen. Nkosi yezulu Yebo. unecala molithatha uthula nalo Hey. wenzisa kwalo wamgcotshwa abathi uJesu akhulume ngabe linganisa athi bamuke samathalenta Jesus. omunye wabo wavela lithatha waligqiba Eish. Amen. wathi yozibuya inkosi yami ngilibeke njoba linjalo Yebo. ngingalithinta ngalonanga mhla isibuya ya wathi ukujeziswa wafika esihogweni kwathi wanceke embi nevilaphayo Yeah. Hey. Nkosi uJesu. ubungilithathe leli lokho engikunikeze kona noma uyise kwabebhenke wena namhlanje ngabe unginikeza kona nenzalo Nkosi yezulu Amen. ngakho kuyicala ukuthula levangeli Amen. Nkosi yezulu Amen. siyambonga omdala wensuku ngakho soqhubekela phambili egameni lenkosi kethu uJesu Yebo. lana Nkosi yezulu bengisathi ngiyachaza ukuthi before siqhubekele lana kulezi impawu lezi ezinye kuyafika ukuthi akudluleki kule ndima Yebo. ngiyangibona amasamba uMethu uJesu ngizokhuluma ngemfanekiso ukuze ngiqonde uthi abagcotshwa ngiyacabanga ukuthi nani bagcotshwa ngelibonde ndaba uthi ufike ebandleni uthi bonke abagcotshwa ngenxa ukuthi uzathi umphuzo Paul khiphani imvobelo Amen. Nkosi yezulu Amen. endala Yebo. ngoba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu Yebo. ngithi lencwadi lapha yana kwaseKorinte besihlanu bokuqala isahluko sesihlanu ungivune verse 7 Kiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha. Njengalokho ningabangena mvubelo. Ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. yabona ngenxa yomoya wempakamo Yebo. eyayikhona before Mm. abantu bese sebumnyameni Yebo. Nkosi yezulu Amen. yiyo lempakamo lena kumbula ke mthi yiyo lempakamo uthi noma sebethi bakuKristu kodwa bafuna ukuhlala bebukeleka belapha phezulu Eish. Nkosi yezulu Amen. Jesus. ingakho ngithi mina kuyangithokozisa Eish. ngiyengizwe ngifit enough unoma ngiyisebandleni even nasebandleni uNkulunkulu angimise kulo Yebo. bayazi abazalwane ngisihlalela nje lapha phakathi kwabazalwane kuthi uthi ngihlele emuva kunabo bonke Amen. Nkosi yezulu Yeah. methu uKristu uJesu ngizokhuluma kweni ngemfanekiso ukuze niqonde ake ngithi ke uma nje ubaba wekhaya Yebo. ubani kanti ogada abantwana ogada umama nabantwana ngoba wena baba Yebo impela. Ubaba. Nkosi yezulu Amen. Jesus. azathi uDavide kwaqhamuka ibhubesi lathi libamba izinyane ngalijaha ngalibamba ngalidwengula Yeah. nebhele ngalenza kanjalo Eish. Nkosi yezulu Amen. uma ke siyayikhonza inkosi nangi baba thina bobaba sesihlezi phambili sijamela ipulpit omama nabantwana abangemuva nomnyango ungemuva ubani ogada abantwana Hey. Yo. omama bagade thina Hey. omama bagade obaba abantwana bagade obaba Ivice versa lento.
angitsho omama kufuna babe ngaphambili yebo nabantwana thina sibuka iziphundu zomama yebo sibuka iziphundu zabantwana Yeah. ngoba sigada ukuthi into ezongena noma kuthiwa iyingozi yebo itheso yibona kuqala Yeah. itheso soma kuqala makuthiwa nje wasihlezi sibheke phambili yebo siflathela abantwana umuntu umengena eminyango oqala abantwana abantu mabeqaza bambone eqala ake sithi ngena kumuntu ake sithi umuntu ozontshontsha itshwele lo mntwana so sisuma sobaba usephuma abaleka nengane hey ngoba phela thina bobaba sibheke phambili yebo sijamela ipulpit sijamela umfundisi yebo umfundisi uyashumela yebo uyafundisa kodwa nansi inkinga omama abasemva kwethu nabantwana abasemva kwethu Nkosi yezulu ngakho bokudinga ukuthi bonke abazalwane emabandleni onke bashintshe indlela yokuhlala yebo Nkosi yezulu kuthi obaba kube bona abahlala ngemuva ngoba ibona okudinga abagada abantwana ibona okudinga abagada omama hey kunjalo hey Nkosi Nkosi uJesu yezulu amen kodwa ngenxa yokuthi uSathane hey uyenza ingqondo ibe buthuntu yebo Nkosi yezulu Amen. wenza kube thina esigadwa omama hey kube thina esigadwa abantwana hey ha Nkosi yezulu amen khuluma mawangcoya ngakho ubaba uyena oyiumbrella yebo uyena onikeziwe Yeah. uthi agade labantwana babe safety amen umntwana wokuqala unkosikazi wakho yebo ma ekhaya unjalo labantwana labanye abazalwa unkosikazi balama unkosikazi wakho unjalo yebo wena ubaba yebo ingakho nomama mebiza nabantwana abathi baba kuwena nomama uthi baba kuwena amen yempela lizethi lenkosi omama mabafuzwe uSara oyebizwa uAbrahama ngothi inkosi Nkosi amen ngoba uyinkosi yakhe umama yebo wena uyinkosi yaleli khaya unjalo ngakho wena umgadi walabantwana yebo noma khanjwe endleleni wena okuthi uhambe ngaphambi uhambe emuva yebo Nkosi yezulu Amen. ukwazi ukugada abantwana unjalo amen Nkosi yezulu ingakho noma kusebandleni ukukhonzwa wena odinga ukuthi ugade ubagade ngayo yonke indlela labantwana amen Nkosi yezulu amen egameni lenkosi kethu uJesu Yeah. into zonke lezi uNkulunkulu azimbula ngokwakhe ukuthi ziyadinga ukulungiswa emabandleni amabhenchi kaKristu elikaKristu uJesu aliningi alona amabandla lilodwa shwishi yebo phela mawabona nalaphana ukuthi kuphela ama-branch amagatsha ebandla kaKristu uJesu elodwa Amen. aliqala eJerusalem Amen. mhlethula umoya wakhe oyingcwele ibandla ayijikelana ngegazi amen Nkosi yezulu ngakhele kaKristu uJesu ibandla kudinga ukuthi libe ready lizilungiselele amen Nkosi yezulu amen ngakho uSathane ngenxa yokuthi ungcolisa ibandla ukuze aligugise lento ezike zabaleka ngegeme edlule yebo uzenze nazo ziyathengwa phela eish wenza amabhizinisi akhe hey Nkosi yezulu amen nangamagema kwathinteka ukuthi kunamabhizinisi kaSathane yebo Nkosi yezulu amen uSathane unamabhizinisi lonke uhlobo lwamabhizinisi olukhona emhlabeni amen Nkosi yezulu amen amen awungifuni incwadi kaMateyu laphana kusahluko 15 uvesi 19 ngenxa yokuphuthuma ngokuba enhliziyweni kuvela izizindlo ezimbi ukubulala ukuphinga ubufebe ukweba ukufakaza amanga ukuhlambalaza Nkosi yezulu ngoba enhlizweni yomuntu kuvela amazalwane izizindlo ezimbi yebo Nkosi yezulu amen lezi izindlo ezimbi uzama ukuthi uJesu meqhubeka echaza athi izona ezimngcolisayo umuntu yebo Nkosi yezulu Amen. ngakho uSathane uthe meqala amabhizinisi akhe emagemini adlule kuke kwachazeka kakhulu noma singeke sahlehlela emuva ukuthi uSathane amabhizinisi akhe wawaqala phakathi olwandle lapha afika uSathane efika emhlabeni wayobeka iParliament lakhe phakathi olwandle wasetha konke wasetha ngisho amabhizinisi akhe Nkosi yezulu ukuze athi meqala ephuma aphume amabhizinisi akhe wonke waphehlo olwandle bese wakhiphela ngaphandle bese zakoba khona la ngaphandle ke emhlabeni amen wonke amabhizinisi akhona emhlabeni Yeah. aka Sathane kodwa ihead office yawo
isolwandle. Amen. Nkosi yezulu. Amen. Amen. Njengoba uyabona uSikhristu Jesu uhlala kithi akhulume kithi ukuze sikhulume okomoya ngomoya. Kanjalo uSathane wenza nokwakhe njengoba naye phela naye uphila ewumoya ungekumbone ngenyama. Yebo. Nabantu bakhe futhi benza into zakhe abazimbulele yena futhi ngomoya wakhe. Yebo. Ngiyacela mongameli uphinde ungifuna lapha kuTimotheyu wesibili usahluko 1 uverse 14. Okuhle okubekiwe kuwe ukulonde ngomoya ongcwele ohlala kithi. Okuhle okubekwe la kubazalwane. Amen. Njengokuba uSathane wake wahlala ezulwini inkinga yakhe. Ayikho into angayazi yasezulwini. Ngamagema adlule kwa la sichazela izwi lenkosi ukuthi uSathane wayeyikerubi futhi elingaphezulu kwamakherubi. Eyikerubi eligcotshiwe wayehlala ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ingakuthi izwi kaNkulunkulu wayehamba phakathi kwamatshe omlilo. Ngakho ayinto into kaBaba uJehova angayazi. Yebo. Manje naleli izwi masakhuluma kanjena awulifunde futhi mongameli. Okuhle okubekiwe kuwe ukulonde ngomoya ongcwele ohlala kithi. Okuhle okubekiwe kuwe ukulonde ngomoya ongcwele owenza njani? Ohlala kithi. Ngoba umoya ongcwele uhlala kobani? Uhlala thina amaKristu. Kanjalo nangapho uSathane ngenqothi uyakhopha. uSathane wayekade naye ingelo seyinhle kodwa ngamhlevula umusa kaNkulunkulu waba ingelo sengcolile ngakho nomoya wakhe ungcolile lo moya wakhe ongcolile uhlala kubantu bakhe futhi nabasebangcolisile amen ngakho nabo izinto zikaSathane zilondeke kubo ngomoya lo moya kaSathane ngapha imibuso kaNkulunkulu ngoba imibuso mbili kukhona umbuso okhanya kukhona umbuso obumnyama Nkosi yezulu thina singamanxusa kaKristu laba bakaSathane bamanxusa kabani kaSathane njoba upolezesho lapha incwadi yabasekhona besibili kusahluko 5 uverse 20 oyingifundele mongameli ngakho singamanxusa kaKristu ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi siyanincenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani noNkulunkulu Nkosi yezulu ngakho singamanxusa kaKristu ngongathi uNkulunkulu unxusa ngathi ngakho siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi kanjani buyisanani noNkulunkulu ngakho uKristu Jesu ngapha embusweni wakhe okukhana usebenza ngabantu bakhe kanjani noSathane ngapha embusweni wakhe obumnyama usebenza ngabantu futhi bakhe Nkosi yezulu ngeke sishumele ivangeli siveza ukukhona bukaKristu emhlabeni yebo ukuze abantu babe ngabantwana bakaNkulunkulu kanjalo embusweni obumnyama uSathane usenza futhi ngabantu bakhe ibona futhi abamsebenzelayo ukuze badonsele abantu embusweni kaSathane yebo Nkosi yezulu amen ngoba phela inkinga uSathane wahlalapi ezulwini yebo akukho okukaNkulunkulu angakwazi akukho kwasezulu ngakho konke ukwenza ethi ngoba ezulu kwakwenziwa kanje nami ngizokwenza kanje kumbuso wami Nkosi yezulu amen angifune uJohn 14 verse 9 uJesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani wayekade uThomas behamba naye abapostoli abo12 Jesus Lord sokufika lapho uThomas ethi khona ebuza khona umbuzo okhomba manje ungathi uJesu akamazi usethi uJesu isikhathi esingaka nginani awuphinde ufunde futhi verse 9 uJesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani awangazi Philippu na ongibonile mina ubonile ubaba usho kanjani ukuthi sikhombise uyihlo na usho kanjani ukuthi sikhombise uyihlo yebo ngoba ubone mina ubone bani ubaba ubone ubaba yebo Nkosi yezulu amen ngakho nalana kuSathane obone njena uDrago lona othobisela abantu bonke kuSathane ubona uSathane uphila kuSathane qoqo qhubeka mongameli awukholwa ukuthi ngikubaba nobaba okimi na amazwi engiwakhuluma mina kini angiwakhulumi ngokwami kepha ubaba ohlezi kimi wenza imisebenzi
yakhe. Angithi lana lithe izwi lenkosi lapha kwabaseKorinte lathi thina singamanxusa kaKristu. Yebo. Ngakho uKristu uJesu uhlala kithi. Amen. Kanjalo nalabo bakaSathane uSathane wabo uhlala kubani? Kubo. Uhlala kubona futhi. Yebo. Bese benza imisebenzi kabani? kaSathane. Njwa naba kaKristu uJesu. Yebo. uJesu uhlala kubo. Amen. Bese benza imisebenzi kabani? kaKristu Jesu. Yebo. Iyona indlela enokwenze uSathane wakwazi ukusungula amabhizinisi akhe lawa waqale phakathi olwandle agcine sebonala ngamehlo lemhlabeni. Sasuqedela mongameli. Verse 11. Kholwani yimi ukuthi ngikubaba nobaba ukimi. Uma kungenjalo, kholwani ngenxa yale misebenzi. Ngiqinisile ngithi kini, okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo. Mina naye uyakuyenza. Okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza. Yebo. Nemikhulu kunale uyakuyenza ngokuba mina ngiya kubaba. Okholwa yimi Yes. imisebenzi engiyenzayo Jesus. naye uyakuyenza. Yebo. Ngakho thina sinegunti imisebenzi enze uJesu yenze njani? Siyayenza. Yebo. Kanjalo nabantu nje laba basembusweni obumnyama yonke imisebenzi yenze uSathane nabo bayenza njani? Bayayenza. Yebo. Lamabhizinisi aqala uSathane wenza phakathi olwandle. Yingakho nabo bewenza la. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Ngakho nje kuba uSathane uyazi uKristu Jesu uyangena kumuntu. Naye futhi kubantu bakhe wenza njani? Uyangena. Yebo. Ingakho uKristu Jesu eze wathi masezibonakalisa kuJohane esesiqhingini sasePatmos. Mawufuna incwadi yesambulo kuSahluko 3 uverse 20. Ongifundele mongameli. Sambulo 3 uverse 20. Bheka ngimi ngasemnyango ngingqongqotha, uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango, ngiyakungena kuye ngidle naye adle nami. Nkosi yezulu. Amen. Bheka ngimi ngasemnyango ngingqongqotha. Yebo. Ma umuntu ezwa izwi lami ngiyakungena. Yebo. Nkosi yezulu. Ma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango, ngiyakungena kuye ngidle naye adle nami. Amen. Kunjalo. Nkosi yezulu. Amen. Uyazi kuvuka kimi ngikhumbula isambulo uNkulunkulu akwanginika sona. Ngenanga kwake wathi ngiphume enkonzweni ngomunye unyaka. Amen. Ngamhla uNkulunkulu engembulela ukufeza lelizwi. Amen. Ukuthi uSathane ungena kanjani ngempela inhliziyo yomuntu kungeneka kanjani kuyo. Oh. Nkosi yezulu. Amen. Ngakho yezwa ukuthi uJesu uyangena inhliziyo yomuntu. Yebo. Kanjani uSathane uyangena inhliziyo yomuntu. Kwake kwathi ngenanga ngangiphuma enkonzweni. Yebo. Ngekhaza ntambama. Mangifika endlini bese kuvele ukuthi lelelelelele ubuthongo obunamandla ofika wathi mangithi ngiyazibamba noma ngimile ungathi ngizoshaya phansi iqobo. Bese ngingena endlini ngithi ukucambalala, angizange ngingene ngimvula ingubo noma ngilale okukhomba ukuthi ngiyalala. Ngavele ngalala ngathi ngiyacambalala nje phezulu kwezingubo. Yebo. Amen. Ngabo ukwenza kanjalo ngicambalala bavele bafika ubuthongo. Mafika ubuthongo ngathi ngibona kwangathi manje ngimi emnyango phambi komnyango kodwa phambi kwendlu la ngilele khona. Ngithe ngibona phambi kwami kwakuhlela amadoda amabili. Amadoda abantu ngiyabotha abantu qobo kodwa kwamvuleka kimi ukuthi labantu laba engibabona nje manje njengamanje akubona abalelizwe. Amen. Ngathi ngisababuka kanjalo bebheke empumalanga. Bathe besuka bathi mina ngisababuka, bathe besuka bathi mina bheka lapha kuzoqhamuka uSathane bekhomba phezulu. Yebo. Nkosi yezulu. Ngathi ngisamanga swalo bathi bheka kuzoqhamuka uSathane, uyaqhamuka le ndoda eUSathane. Nkosi yezulu. Yaqhamuka igijima neviyo. Igijima ekhama phezulu esibhakabhakeni. Iqhamuka igijima iyehla. Iza phansi. Iqondeka iminqo. Ukugijima kwayo
kwakugijima ubothi njengomuntu impela egijima hayi ukuthi ugijima uthi ngoba naku wehle emoyeni wehla njengecash kodwa nje umuntu ogijima phansi uyabona umuntu egijima phansi inkinga yena ugijima phakathi esiqukweni isiquku seviyo simkakile ugijima uqonda kimi ngqo lapho ngase uNkulunkulu angemvulela khona ukuthi anjani anamandla kunamandla kangakanani ukucula ukuhlabelela udumisa uNkulunkulu Amen. Nkosi yezulu Amen. wathi halfway esuka phezulu eqondeka iminqo kwavele kwaqalwa iculo ngale phezulu esibhakabhakeni Jesus. kwaqala iculo elangasho into eziningi kodwa lethi hayi sathana hayi sathana ngani mangimukela leli culo nami ngazizwa sengicula nebandla laphansi Jesus. kodwa ibandla engaliboni ngamehlo Hey, kodwa kwangathi sokucula manje ibandla eliphezulu nebandla nami nebandla lelo laphansi engicula nalo masihlabelela sihlabelela icula elilodwa elithi hayi sathana lokumkhuzo sathana ngase ngibona le ngapha kwami esandle sokunxele kwangathi manje sesimi sibabili Amen. uma simi sibabili lo munye akahlabeleli yena uthuli nje wathi mezu sathi seseduzane kwavele enhlizweni yakhe nasenhlizweni yami Jesus. ngabona wathi kunamatafula itafula enhlizweni yami nasenhlizweni yakhe lamatafula asenhlizweni zethu Amen. Jesus. akakwa yihlalo Hey Nkosi uJesu. Nkosi yezulu Amen. wathi ngathi ngibona kulenhliziyo lomunye ngenkathi ngihlabelela Yeah. kwangathi uma usathane uqondeka iminqo aqondile kulomunye Hey, kwangathi Jesus. lamatafula inhliziyo injengendlu ongathi yakho njengendlu qobo enesicaphe enomnyango wokungena Amen. Jesus. wathi meseduzana usathane ngenxa yamandla leculo esiliculayo Yebo. ngicula nebandla enginalo la phansi la ngime khona emhlabeni nebandla ephezulu lokumkhulu sathane lithi hayi sathane lavele ngamandla leculo lamphephula usathane wavele waphonseka eminyango walenhliziyo yalomuntu oseduze kwami wathi mengena wasehlala esihlalweni esesenta yena kwathi iviyo lakhe lonke laseliyamkaka Jesus. ngase ngiyaphaphama Amen. Nkosi yezulu okhumbi ngempela uma athi uJesu lana ngimi ngasemnyango awufuna ifunde emongameli Amen. Bheka ngimi nasemnyango. lo mnyango wakhuluma ngawo uJesu umnyango wenhliziyo Yebo. babeze bakutsho bathi vula inhliziyo kukhona ongqongqothayo vula inhliziyo khona ongqongqothayo vula inhliziyo khona ongqongqothayo Jesu mvulele angene Nkosi yezulu ngoba uma uzwa izwi lenkosi uJesu lo ngqongqoza wena kuphela okwakho navula inhliziyo ngoba uJesu uyangqongqoza musulibala Amen. Jesus Lord. Amen. vula inhliziyo kukhona ongqongqothayo vula inhliziyo musokole bala vula inhliziyo wena khona ongqongqothayo Jesu mvulele angene noma ngabe ukuphi indawo njengamanje Amen. okwakho ukuvula inhliziyo Yebo. ngoba inhliziyo yakho Hey. Nkosi yezulu Amen. udinga uJesu umvulela angene Angene. Nkosi yezulu Amen. mase engenile uzobe seshayo wakho umthetho Amen. bese kunanto obuyibona ihlula Yeah. nanto obuyibona kunzima ukuyiyeka Yebo. Nkosi yezulu Amen. uthi usufisa ngengqondo ukuyiyeka kodwa moke wavula Yebo. uzobe seshaya umthetho Oh. ukunala mabhizi kaSathane Nkosi yezulu Amen. uSathana anyenyeza ngawo Yebo. Nkosi yezulu Jesus. Amen. elizethi lenkosi akumangalisi ngoba uSathane uqobo uziguqula ingelo sokukhanya Amen. mawufunda lapha kwasekhona besibili kusahluko 11 verse 14 Jesus Lord. Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya. akumangalisi ngoba uSathane uqonze kanjani Uziguqula Uguqula Uguqula ingelosi ingelosi yokukhanya. yokukhanya. Nkosi Amen. yezulu. Yebo. naye njengoba ngeke ngasho ukuthi inkinga uSathane wazi yonke yasezulwini bese hamba na ehamba eziguqula
ezenza wathi naye uyingelosi kaNkuluNkulu yebo uyingelosi na wenza umsebenzi yasekhaya ezolweni bese barobha abantu hey ingakho ezothi uPaul lana akumangalisi ngoba usathane uziguqula ingelosi okukhanya ingakho ngize ngangathanga ngekeme edluthi ngapha ngasemngomeni before udla inkamba zomngoma uyalivuma idlozi yebo before bese uyazidla inkamba zomngoma kanti nangapha futhi ukuze uJesu abe nelungelo lokusebenza kahle enhlizweni yakho umvumile lemhlabeni phambi kwabantu udinga ukuthi uzwe ivangeli bese uyamvuma amen Nkosi yezulu ulizwe ukholo ngenhliziyo bese uyamvuma ngomlomo bese kuba ngokusindiswa mawufuna kwabaseRoma kusahluko 10 from verse 8 to 10 lisho njalo ukuthi umuntu uyakholwa ngenhliziyo yes kube ngokulunga ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa mhlawumbe ngegemezayo ngwanaka isikhathi sesishile so sesiqhubekela phambili sithi ungena kafishane kule inhlobo zamabhizinisi sithi kwethi into engicindezelayo ukuthi siyithinte lezi inhlobo zamabhizinisi ukuthi nakubazalwane ziyabarobha kanti isikhathi sokuthi ibandla lizithintithe othi lizithinthe kokugcina uthi mawukhonza uKristu uJesu umkhonzo wathi awukazi umkhonze before amen Nkosi yezulu unomsebenzela umsebenzi ongathi awukazi umsebenzele before namanje ngihlezi lana njena ngisifisa ukumsebenzela uKristu uJesu ongathi angazi umsebenzi futhi ngizibona ngakenzela utho Nkosi yezulu inkosi nibusise amen amen Nkosi yezulu lana amandla izwi nobufakazi sayibonga Nkosi amen Nkosi ngeke ngithandeke lokho ukuthi umuntu ashumayele nje revelation Nkosi yezulu sayibonga Nkosi kakhulu Inkosi nje iqhubekile ukusebenzisa umpostoli uGubane Nkosi yezulu nje ngamandla kakhulu engakusho nje mina kumzalwane ozwayo ekhaya ungakamamukela uJesu Kristu Nkosi yezulu ngizothi mina ungavumela ukusetshenziswa isitha Nkosi yezulu futhi makungabi nabantu abazoduka ngenxa yakho ngoba wena usetshenziswa isitha okusho ukuthi sesifike thola indawo la singohlala khona siphumule impela nje size sithole namatafula nezitulo ngoba wena uvumile ekhona uJesu Kristu ngizothi mina sekhulumile umpostoli uNgubane thatha uJesu abe inkosi nomsindisi awuncengwa ke yithi uncengwa nje uNkulunkulu ubona nje ekhuluma kangaka izwi likhuluma kangaka uMongcwele efakaza ingoba kuncengwa mina nawe ukuthi asithathe uJesu abe inkosi nomsindisi thina sesikholwa kuJesu Kristu siqhubeka impela singasabheki emuva Nkosi yezulu sisempini masila emhlabeni kodwa kuhle yanqotshwa mhlambe nje amazi okugcina sivala yebo Nkosi siyabonga ngoba ngicela ukuthola ithuba elihle kangaka futhi namhlanje sekukhulunywe kangaka siyabonga kakhulu kubaphathi siyabonga kakhulu kuba bompostoli uNgubane ngemessage ayidlulisile namhlanje so siyabonga kakhulu uNkulunkulu siyabonga bakushabango mphathi wethu siyabonga kakhulu nomndeni wakho wonke siyabonga kakhulu isithole lethuba futhi lihle kangaka ukuthi kuzokhulunywa nje ngoJesu Kristu waseNazaretha akukho kunye ukuthi abantu bonke ebasindiswa bangcwele ungakaphenduki akaphenduke ngenhlanhla ke uJesu asemkhethi kodwa uyena osikhethayo thina kuphela siyamamukela mekulethwa indaba ezinhle kangaka noma kuthiwa kusesibhedlela noma kuthiwa usejele noma kuthiwa kuphi noma kuthiwa uyagula kodwa nje ukwamukela uJesu into engeke ize mhlawumbe uzocabanga kanzima uthi uqala ubalisa ukuthi lokhu ngiyokushiya nini kodwa nje mesana nje manje wamukela uJesu Kristu waseNazaretha lokho kunye konke kuzoqathakela so musa ukufuna ukuthwala into ezinzima uthi mhlawumbe uyozuyeke lokho naloko anakuthina bangcwele kwakunzima so siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthola ithuba elihle kangaka nje sishumaka lokho ukuthi wena ungakaphenduki phenduka usindiswa wena usindisiwe mawushumayezwa kanjena yamukela izifundiso zikaNkulunkulu yamukela zonke izifundiso ngoba lezi zifundiso azithathelwe emoyeni noma ekuhlanipheni komuntu kodwa zithathelwa ezweni ngoba sonke siyafunda nathi siyafunda njengoba sila ngaphakathi siyabonga kakhulu amen amen siyambonga ophila kuze wephakade egama lenkosi Kristu uJesu siyabonga kakhulu umongameli esethithe enye indaba nje futhi yokuthi uJesu ngempela asimkhethi kodwa uyasikhetha
Amen. egameni lenkosi kethu uJesu. Yeah. Ngakho phela okwethu thina ukuthi uma uJesu ekhuluma sivule inhliziyo bese siyazinikela kuye bese siyaqala sibe ngabantwana bakaNkuluNkulu. Mawuvula inhliziyo yakho usozobe siyangena bese eshaya umthetho empilweni yakho egameni lenkosi kethu uJesu. Ungabeke usalibala ingakho kuze kwavuka umhlabeleli nomhlabeleli ngazalwa bewuhlabelela othi musulibala. Vula nje inhliziyo wena kuba nakho nongqongqothana ungalibali vulela uJesu nje kuphela angene egameni lenkosi kethu uJesu. Nokho ke ngiyeke ukuphinda ukukhipha futhi inamba kuyohlala njalo masifike lana kuKwatatho Media sohlala sikhipha inamba. Uyebo sihlala sikhipha soke saqala ukufika lana siyazisho inamba kodwa into enza sithi asoze sayi kokuyikhipha kuyohlala njalo bakhona uthi mina ngiyaqala ukuzwa mhlambe makuthi mhlambe noma ngathi uyaqala ukuzwa inamba ukuze ungabe ususwela ukuthi khona mangifisa ukubafonela labantu ukufona loba bungobani mhlambe ukufisa mhlambe ukwazi oliqhubekayo noma ukubuza lapha nalaphana utholakalaphi utholaka kanjani ikona okusenza njalo mangilana bese ngiyikhipha inamba namanje yena ngizoyikhipha inamba ngizoshoke zibe mbili inamba ngegeme edlule ngachaza sigcina ukufika lana ukuthi lenene eyinamba manje yesithathu imi kanjani kodwa ngenxa yesikhathi ngizozisho nje lezi kakhulu ezikhona njengamanje nakulefunweni engiyiphethe inamba ethi 072 151 3470. Amen. Bese kuthi yesibili ithi 061 254 2817. Amen. Lengiqale ngayo ithi 072 151 3470. Bese lena yesibili ithi 061 254 2817. Amen. Egameni lenkosi kethu uJesu. Siyabonga kakhulu sihlaleni sibambaneni bagcotshwa bangcwele endaweni zonke sithwalane nangomkhuleko ngenanga ezweni lenkosi ngimuza umphoso Pauline umphoso ngimhlonipha kangaka ethi ninginquseleni nami bangcwele okuze inkosi ihlale ingivulela umnyango okushumela leli vangeli lemfihlakalo ngakho sithwalane ngomkhuleko nasohla senithwala ngomkhuleko nathi sisikhulekise nisikhulekise inkosi inibusise sesihlanganene ngokuzayo ngokuvunyelwa inkosi. Amen. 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 Sizivala nje impela ngithi nje ngithi ukucizelela khose sengikhumbulule le ndaba ye setup yokuhlala emabandleni uyikhulumile mpostoli. Ngiyazi ukuthi ukhulume into esingayijwayelanga iningi lethu esingayazi futhi kunzima ukuthi siyamukele into enjalo. Inkosi ngasisiza siphe inhliziyo zokwamukela nanokuthi siqondeke nje ukuthi kuningi esingakwazi eBhayibhelini futhi inkosi uma ngabe silungisa sivume nje ukulungisa iyazi yona ukuthi ifunani. Yilokho nje bengakusho sibonge kakhulu inkosi iqhubekile ukusebenzisa. Yebo siyabonga. Siphinde sibonge nasemakhaya futhi inkosi nani nibusise nani nisazoshare nje ngeindlela ezinhle ukuthi lezi indaba isabalala ifike kuyo yonke indawo. Ayinibusise inkosi ngomsa wayo siphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.